umshado ka-AJ noLayla. Hello, welcome to my channel. La sibuka kanjena kunomshado lana ka-AJ noLayla. Soze wafika kumshado lana. Ngithe hhayi asiphuthume kakhulu siye kuwo. Sonke ngazi ukuthi sesijahe sibhenga amehlo abo abona ukuthi i-TV asithi ukuyishiya kancane. Sithi ukuphuthuma kuwona umshado sibone ukuthi kuzokwenzakala ini. Ya nabo abanye siyazibona izihlwele, abanye bajabulile bayabajabulela, abanye abathokozanga. Siyambona ukuthi noLayla naye akekho happy ngomshado. Siyambona uZembozile but akekho happy ngomshado because ucabanga izinto adlule kuzo ezinzima. So nje yonke le nto iyam-stress, iyam-frustrate. Siyababona labo sisi bakhe abasile. Bajabula ukuthi kwenzakalani ngoLayla. Kwenzakalani, abanye ba-worried ngoLayla because phela emhlabeni noba awuthandwa abantu abanye kodwa bakhona abakuthandayo. So ave ungazi uthandwa abantu bonke. NangoLayla uyacabanga izinto nje enzima adlule kuzo njengezonke umshado nje. Ifamily yakhe nandi worried ngaye uLayla. AJ yazama-ke ukumfaka umgexo. Bazamile nje ukwenza umshado wabo wamuhle kakhulu, kawumshado wesintu. Naba abantu-ke bazile bazobungaza umshado wakhe omuhle kakhulu. Bekumnandi kunjeya. uLayla usanama-doubts, ngawo umshado. Angazi uma uvele ube nama-doubts ngemini yomshado. Ngiyabonga, ngicela usubscribe. For more updates, please subscribe.